Wala bafethu, shaphu kunjani? Ngithembe ukuthi ni right, ngithembe ukuthi abantu bayaphila. Makuthi ke usanda kusijoyina kulona ke leli khasi, ngicela wenza nje okulungile, ulike ivideo, usubscribe kwi-channel ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi mangiposta ivideo wena bese ke uthola i-notification. Bafethu, kusasa umhla ka-25 uLosihlanu, usuku olukhulu engicabanga ukuthi ke sonke eNingizimu Afrika silinde ngabomvu. Pyramid FC versus i-Orlando Pirates ke umlenze wesibili kuma semi-finals eCAF. Bafethu nje ukuzoshare i-training ye-Orlando Pirates ebeyibambele khona laphana ke eCairo e-Egypt ukuyilungiselela yona ke le second leg. Bafethu ke nayi video iyadlala ngemumva, impela ke ziyakhala khona, kuzobe kumdlalo onzima kakhulu. Angifuni ukuqamba amanga, kodwa nje ezabalandeli be-Orlando Pirates siyayithemba i-Orlando Pirates ukuthi izonqoba lo mdlalo. Ngiyazi ke after igame le game edlule umlenze oqala we-Orlando Pirates bafethu, iqiniso nje elingengabazwe ukuthi i-Orlando Pirates sasizwa i-VAR, otherwise le game ungabe sayilusa. Bakhona ke bafethu abakhuluma after igame bethi Orlando Pirates ngeke ibuye e-Egypt. I'm not sure ukuthi abalandeli be-Orlando Pirates okanye sekuhlangane nabalandeli bamanye amaqembu. If umlandeli we-Orlando Pirates, I'm sure ukuthi wena i-Orlando Pirates njengeqembu lakho uyayithemba ukuthi ke izobuya ne-win, sikwazi ukuthi ke siye kuma-final. Bafethu, make sure ukuthi uyayilike ivideo, bekuzoshare nje bafethu le video nami engiyintshontshe ku-Facebook. Ngiyazi ukuthi ke akusithina sonke esino-Facebook, kunomuntu mhlambe othembele u-YouTube ukuthi mhlambe i-update uzoyithola ku-YouTube, nabantu abangawuthandi isidalwa u-Facebook. So that is why ngenza le video ukuthi ke ngizoyisharela abantu ke abafana nalabo. Bafethu, make sure ukuthi uyalike ivideo, siphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo.